Very, very, very good morning. Look then. Yeah, swap mam. Ophongolo. Oh, ne pass. Namhlanje uphethe pass. Cha angazi nje ukuthi kwenzakaleni. Izolo ngaliphathi pass. Izolo kade ngekho mfana mfike namuhla. Ufika namhlanje bayadinga ama pass. Oh. Ngoba wonke umuntu odayisa lapho kumele abonakala ukuthi ungwaphi usukaphi. Ngoba na ID yakho uyabonakala ukuthi i-original. Akunankinga. Okay. Hayi khule. Sekuyiso leso sikhathi leso usela kwaNongoma ke eMona. Hambi ka check ke konke labantu abadayisa emgwaqeni njengoba abadayisa kanje abanontendo ka check ukuthi abalapha yini bafanele yini ukuthi ukuba lana. Ngicela ushawa nje lapha for ukuthi okay. Hey, ngiyamboza. Ngibingelele South Africa, ngibingelele ngoma nomhlaba. Senza namhlanje sikuphi lapha? Namhlanje sila eMona market kaNongoma. Sizo finalize namhlanje ukuthi izolo kade sicela ukuthi yena umuntu ongumhlaba la eSouth Africa sicela siphathele ID. So ukuze sizokwazi ukuthi njengamanje umuntu nomuntu ufuna sisebenza uthena i-ID yakho iphethe ngesandla, uma iphethe ngesandla siyamazi ukuthi lo owala. So siba nenkinga ethi umuntu athi ungasemanguzi kodwa uthi yena ungwala lapha kanjani beni ungenayo ID yala. Yes. Hayi asibangena futhi sizokuthola uphi kurasi omananga yazi yesona nani ngafika nani hlaza so the screaming actually nembos Tuan sakade Tuan kade lando Tuan hayi lapho lana ke insizwe ziphambi umthetho ke zikhumzana indlela yokusebenza ukuthi noma usebenza ngomuntu okufika still inhlonipho isadingakala khona konke kwenziwa ngenhlonipho ke abashawa akukhuluma wonke umuntu konke nje kwenziwa ngenhlonipho njengoba izolo futhi besikhona lapha eMona namhlanje futhi sasekhona lapha eMona kuzobhekakala ukuthi akekho yini bayalalela yini abantu bokufika sibuye khumbula ukuthi iningi labo alihloniphi alizwe umuntu okhuluma nalo kahle liphinde lenze ngendlela efanayo yabo so njengoba sibona ngomagaba ingekufika le ndoda hayi yadayisa la ntona inkosi yaphela so Maputo eMaputo kuphi Mozambique uzodayisa la udayisa yini dasa lokho mateki manje awuzwanga yini ukuthi kuthiwa eMona abadingeka abantu okufika ufika manje ubungazwanga yini suka usuka Maputo usuke ni Maputo usuka namhlanje qoma manga angizange azona abantu abahlaniphile zathini azona abantu abahlaniphile zathini wena usuke eMaputo wena wazazi itete wazazi itete
wasala kanjani nge-30? i-30 June yazazini awazi mina time yatabuya yadayisa la yahamba bafuthi tabuya yadayisa yahamba iphi ziphi Uyazazi? ina imvume yokuba la nje ipasi sisi lona ukhulumela ipasi ipasi ela kuphi ela pasi umchiphisa kanti abaleka isifuna ipasi la South Africa thina ya South Africa unayo awunayo i-permit ngilelele usizo ngento yodwa ukukhuluma into eziningi namhlanje umuntu ayazi into omele yenze ngoba kusheshe impatha uyalayisha manje la ngaphandle ukuthi unemoto uyahayikha ngithengele umuntu ojijike ngambe futhi ekhaya manje lana thathwa sabayaya mfakele izinto Oh, okay. Bapha abanye hamba omunye lona akasale iqoqoswa umuntu oyedwa siqhubeke wena uhamba bakhomba bonke wena yahamba manje uhamba bakhomba bonke abantu abahamba nabo ufike wedwa yami lo imoto uhamba ngayo cha hamba baba baba noma nimgibeza imoto yegoli ohlanga nembele bayithusa angani phela akawuzi umhla ka-30 akawuzi manje lokhu abuya ngithi aqhubekele phambili Thembe sefoni ngani ya sizoloku silive nje sicela nje ukuthi nihlale nathi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Kushubile lapha eMsinga njengoba kuhanjwa kubukwa abantu abathengisako lapha kuleya ndzawo. Kuthiwa njani if you're a South African, you need to provide the ID yakho, your valid South African ID, or else ushaya isishwabha sakho uqithe kuleya ndzawo, because abafuni abantu batotrade kuleya ndzawo laba ama-illegal foreigners. KZN ngene indzaba ama-illegal foreigners thathwa serious gabi siyathi ukuthi ngiyi-province lehamba phambili ekucosheni bantu bokufika eSouth Africa ngalokhu ngekho emthethweni, and they are still continuing ngokuthi if use-South Africa ngalokhu ngekho emthethweni, go back to your country. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.